iMamelodi Sundowns isifake isicelo sokuthi inikwe imvume kusenesikhathi yokubhalisa abadlali abasha ngaphambi kweFIFA Club World Cup okulindeleke ukuthi ibe se-United States ngoJuni. Ezimeni ezijwayelekile amaqembu ePremier Soccer League aqala ukwengeza abadlali ezigwadini zawo kusukela ngomhla ka-1 kuJulayi njengoba iwindi lokubhalisa ngokujwayelekile liqhubeka kuze kube sekupheleni kuka-Agasti. Nokho ukuhlungela kweSundowns emqhudelaneni ozayo kwenza ukuthi ifake isicelo esikhethekile kwi-South African Football Association. Lesi sicelo kubika ukuthi sithole imvume yesikhashana kuSAFA kodwa sisalinde ukuqinisekiswa kokugcina iFIFA. Isigungu esilawulayo yisona sizonquma izinsuku zokubhalisa ezisemthethweni okuzovumela iSundowns ukuthi isayine ngokusemthethweni abadlali abasha kusenesikhathi kulo mqhudelwano. Ama-Brazilians azoqala umkhankaso wawo we-Club World Cup bedlala ne-Alsa HD yaseNingizimu Korea e-Orlando, Florida. uGroup F uzophinda ubhekane neqembu laseGerman iBorussia Dortmund nompetha baseBrazil iFluminense. Uma kunqunywa iwindi lokubhalisa kusenesikhathi, iSundowns izobhekisa amabombo e-United States nabadlali bayo abasha abazokhethwa ngumqeqeshi uMiguel Cardoso. Iziklabhu ingakadalula abadlali abafunayo, iFIFA inikeze izinhlangano zikazwelonke ezibambe iqhaza isikhathi esikhethekile sokudayiselana ngabadlali kusukela ngoJuni 1 kuya kuJuni 10. iSundowns kuhlela ukuthi idlale umdlalo wayo wokugcina weBetway Premiership ngoMeyi 27 futhi ingase idlale kowamanqamu weCAF Champions League ngoJuni 1. Inqobo nje uma inganqobi Al Ahly kowandulelo wamanqamu. Naleli qembu lase-Egypt selikwazile ukungena kwiClub World Cup.